11 and 12. Deuteronomy 11, chapter 10, 11 and 12. Khona ngangifundela. Deuteronomy chapter 11 verse 10. Yes. Ngokuba izwe ongena kulo ukulidla alinjengezwe laseGibhithe enaphuma kulo. Lapho wahlwanyela khona imbewu yakho, wayinisela ngonyawo lwakho njengesivande semfino. Verse 11. Kepha izwe eniya kulo ukulidla liyizwe lezintaba nezigodi, liphuza amanzi emvula yezulu. Verse 12. Yes. Izwe elinakekelwa nguJehova uNkulunkulu wakho. Amehlo kaJehova uNkulunkulu wakho akulo njalo, kusukela ekuqaleni komnyaka kuze kube sekupheleni konyaka. Ngicela uphinde umfundele bese ophethe iversion enye nayiphinde esifundele. Deuteronomy chapter 11, 10 to 12. Verse 10. Yes. Ngokuba izwe ongena kulo Yeah. ukulidla alinjengezwe laseGibhithe eniphuma kulo. Izwe eningena kulona ukulidla alinjani, alinjengeGibhithe eniphuma kulo. Ngicela uqale ku-10 nkosazana. Siqhubeke. Verse 10. Yes. Ngokuba izwe ongena kulo Yes. ukulidla Yeah. alinjengezwe laseGibhithe enaphuma kulo. Lapho wahlwanyela khona imbewu yakho, wayinisela ngonyawo lwakho njengesivande semfino. Kepha izwe eniya kulo ukulidla liyizwe lezintaba nezigodi, liphuza amanzi emvula yezulu. Mana izwe esiyakulona liphuzani Amanzi emvula yani bazalwane. yezulu. Qhubeka. Verse 12. Yes. Izwe elinakekelwa nguJehova uNkulunkulu wakho. Yeah. Amehlo kaJehova uNkulunkulu wakho akulo njalo, Yeah. kusukela ekuqaleni konyaka kuze kube sekupheleni komnyaka. Ngicela enye version. For the land of which you go to possess is not like the land of Egypt from which you have come. Yes. Where you sowed your seed and watered it by foot, as a vegetable garden. But the land which you cross over to possess is a land of hills and valleys, which drinks water from the rain of heaven. A land for which the Lord your God cares. The eyes of the Lord your God are always on it, from the beginning of the year to the very end of the year. Ayiphinda mfundisi. For the land which you go to possess is not like the land of Egypt from which you come, where you sowed your seed and watered it by foot, as a vegetable garden. But the land which you cross over to, the Lord your God cares. The eyes of the Lord your God are always on it, from the beginning of the year to the very end of the year. Inkosi ayibusise ukufundwa kwezwi la kuze kube phakade. Amen. Sembingelela bazalwane.
Ngicela sibheke nansi indaba. Bazalwane kafishane engicabanga ukuthi isifanele ukuthi sizwisise kahle ukuze sizohamba kahle. Nxa uIsrayeli ephuma eKhanani ngesimo sendlala salesi sikhathi, baphuma bewumndeni wakubo kaJosefa ngoba uJosefa wayesethole ifavor la khona abakwabo ababemlahlele ngakhona. Walahlwa abantu wathola umusa kaNkulunkulu. Ngomusa uthole uNkulunkulu wanakekela umndeni wakubo. Waphuma umndeni wakubo wazohlala la uJosefa ayesepromotwe khona. Hayi endaweni yakubo, endaweni engeyona yakubo. Kwasho ukuthi uNkulunkulu menzele umusa endaweni yezihambi. Ngoba uNkulunkulu womusa. Bahlala ke lapha yana ke kwaze kwaphela abantu okwakuyibona ababenze kube lula kuIsrael ukuthi engene eGibhithe. But lithi iBhayibheli kwabe sekuvela inkosi eyayingenandaba nokufika kwaIsrael eGibhithe, eyayibona uIsrael kuyizinto zokuthathwa inomi kanjani. Abangaqonda ukuthi bona laba banganakekile banoNkulunkulu onakekelayo. Basezweni ongelona la kubo kodwa uNkulunkulu obenzela umusa emzini wezihambi. Bahlala besenhluphekweni. Israel iBhayibheli wahlupheka uIsrael wazwagcina esenjoy inhlupheko. Wazwagcina esebona ukuthi ayikho into wrong kangako ngokuhlupheka kwakhe eseGibhithe. Malibonge igama lenkosi. Kodwa noma lingasho iBhayibheli ukuthi leli qeqeba elathi asisukujwayela into engajwayeleki nento engeyona yethu. Thina sibona abasenhluphekweni singabasekubuseni. Kodwa umuntu ozosikhipha la noma sebefile la besasibazi, kodwa ukhona uNkulunkulu wethu. Thina sinoNkulunkulu wethu ongafi, sinoNkulunkulu wethu ongagugi, sinoNkulunkulu ongaphelelwa amandla, sinoNkulunkulu ongakhohlwa, sinoNkulunkulu ohamba nabantu ebusuku nasemini ukubantu bakhe ngezikhathi zonke, ebagcine bahola endleleni yonke. Qhamuka leli qeqebana labazalwane kwangathi lithi sinayo indlela yokuphuma la, kodwa ayikho kithi uNkulunkulu wethu. Kwangathi bahlala phansi ukuthi phona ngabe ikude kangako into yethu yokuphuma lana ilula kangakanani. Bahlangana bathi singakwazi ukuphuma la nasingabiza uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu. Bese lithi iBhayibheli base bembiza uNkulunkulu bekuye inhlupheko. Babiza uNkulunkulu obona umuntu enhluphekweni. Bambiza uNkulunkulu bakhala kuye. Kanti ngesikhathi bekhala abakhalelayo kuqonda kuye uNkulunkulu ngo. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabeswa ukukhala kwabo bese enhluphekweni yabo. Wakuza uNkulunkulu wanyakaza ngesikhalo sabo abasilethe ofisini likaNkulunkulu. Akathulanga uNkulunkulu naseyifikile izikhalo zabo. Kuthi angithi uNkulunkulu akathula udaba lomuntu naselifikele kuye. Malibonge igama lenkosi. Noma ngazwakala ngathi uthula akathula, uyalisebenza. Kuyamhlula ukusebenza engcokozelweni. Kumenze bewuNkulunkulu ukusebenza emfihlakalweni. Yona into emqhubela phambili bewuNkulunkulu. Bakhala kuNkulunkulu wabeswa. Wenza uNkulunkulu into mina nawe esingayibona ukuthi
ayi mina uNkulunkulu ngangeke ngenze kanje. Kwakhala abantu uNkulunkulu ayofuna umuntu ukuze umuntu eyomkhiphela abantu. Lithi iBhayibheli nangabe nje bekhala bethi uNkulunkulu uthule kanti akathule, usayobheka uMoses. Wasuka uNkulunkulu wayobheka uMoses la engakhona. Wathi uNkulunkulu nangabe fika kuMoses, wafika uNkulunkulu wethula udaba lwakhe. Wathi uNkulunkulu ayefika kuMoses ngehlile. Malibonge igama leNkosi. Hawu uNkulunkulu uthi ngizwile nokuzwa ukukhala. Lalelani bazalwane, sizwe istatements kaNkulunkulu uthi uzwile nokuzwa ukukhala kwabatwana bakhe beseGibhithe. Besethi uNkulunkulu ngehlile ukuba ngibakhulule. Lamazwi uNkulunkulu awakhuluma kuMoses kufanele ngabe uwakhulume kwabase-Israyeli beseGibhithe. Kodwa ufika kuMoses uzothi Moses kunento engiqeda ukuyizwa. Ngizwe into yabatwana bami abaseGibhithe bekhala. Ngakho ke ngizwile nokuzwa. Ngakho ke ukuzwa kwami kwenze ngahluleka ukuhlala. Ngehle ngoba kungasahlaleki udaba abalethe kimi lungenze ngahluleka ukuhlala Moses. Ngakho ke ngehlile Moses ukuba ngibakhulule. Amen. Cabanga ukuthi uMoses wathi ngathi uNkulunkulu udukile nawuze ngakimi. Angiyena umuntu oyicandidate kahle yokuyokhipha uIsrayeli. Wakhuluma iqiniso lakhe. Wathi phela uNkulunkulu awazi nama personalities ami ukuthi nginjani. Mina uNkulunkulu nginjena. Ngenxa yalezi simo sami ke akungenzi ngiqualifye ukuyokhipha uIsrayeli eGibhithe. Wayesethi uNkulunkulu Moses lezinto ayibona kuwe awukhulumi ngazo izinto engizenze mina kuwena na. Zikuhlupha kanjani izinto ezikuwena zibe iqhamuka kimi na? Albonge ivangeli. Wathi Moses into nje yokuqala le yasekukhulumeni ayivumi. Inkinga nangethi ngiyakhuluma. Wathi uNkulunkulu ubani owayevele efake ispeech kuwena from the very first beginning ubani? Umuntu wakunika nje ukuthi ukwazi ukukhuluma ubani? uMoses wathi uwenkosi. Malibonge igama leNkosi. Wathi ke hamba ke Moses. Wayesethi ngingakafiki. Alibonge igama leNkosi. Ngingakafiki eGibhithe uNkulunkulu ngizothi njengoba ngila nje ubani ongithumileyo. La ngiyakhona kunemibuzo ezobuzwa yona. Wathi uNkulunkulu imibuzo ozobuzwa yona kuyona eyophendulwa uwe, izophendulwa yimi. Nabe kubuza lo mbuzo usiyobatshela ukuthi lapha ezweni kunomuntu ogama lakhe ungikhona. Njengoba ulana nje uyobatshela ukuthi ungikhona usengithumile. Ngamanye amazwi lento ayisabayo susa kuwe akuyona yakhe yami. Wena yala ngethi yana khona uzofika ubatshela ukuthi ungikhona ungithumile. Akunokukhona abatwana basekhaya esiyonqonqoza ngaye ngale ku26 siyothi ungikhona usithumele kulonyaka. Malibonge igama leNkosi. Hayi bakithi madayewethu amahle awukwazi ukufika kuloya nyaka ungakhulumile. Kunodaba okumele ulikhulume na ufika kuloya nyaka.
umnyango wakhona nje kufuze ungqongqoze uzokubuza ukuthi ubani wena uzokwenzane, uthi ungikhona uthe kumele ngizophila ku2026 njengoba ngila njena angizelanga ngithwelwe ungikhona ungithumele la. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama likaJesu. Bese kube ngathi ukhuluma njengoDavid, vulekani masana kungena inkosi yasenkazimulweni. Iwubani inkosi yenkazimulo? InguJehova wamabandla, uNkulunkulu onguye nongikhona, ongozile ongalahli, owayekhona into zonke zingekho, nokhona namhlanje noyoba khona kuze kube phakade. Ngakho ngilana ngawo, malibonge igama lenkosi, ngize ngongikhona, malibonge igama lenkosi. Mhlambe ibuye imemory kaFaro ithi wendoda awena lo owaphumalana ngesizathu ezithile, wathi impela yimi bengingabuya kanjani ukuba kuyena ungikhona othi angibuyi. Ngilana ngoba ungikhona, uthe angizelana. Uthi wozokwenzani ungikhona? Uthi ungikhona ngikutshene ukuthi dedela abantwana bakhe bephume, malibonge igama lenkosi, bephume manjelana beyomkhoza uNkulunkulu. Yayiyinde le ngxoxo bazalwane, yayiyinde le ngxoxo kaFaro noMoses, ngoba kunosuku la khona awakwathi Moses, ake ungitshene ukuthi udinga abantu abangaki okudinga ukuthi bephume lapha. Wathi Moses, into nje ebizwa ngoNkulunkulu wakwaIsrayeli elapha eGibhithe, uNkulunkulu ifuna iphumile iyomkhoza ehlane. Yonke into enegama likaNkulunkulu ophilayo lana iyona uNkulunkulu ayidingayo. Wathi ngiyakuzwa obani labo, wathi kuyophuma amadoda akwaIsrayeli lana, ayophuma namakhosikazi abo, ayophuma nezingane zawo, ayophuma nemfuyo yabo, ayophuma negolide nesiliva labo. Ngakho yonke into ebizwa ngoIsrayeli ngakuzohamba nayo, ngoba sinomkhosi kaJehova ehlane, silindele uNkulunkulu ehlane. Yihlane lona, kodwa nazofikile umnikazi wehlane ngeke kusaba ilihlane. Akukho lutho lasiyakhona, kodwa sithembisa naye ukuthi uzovula imithombo la siyakhona, siyophuza iphethweni sidla amanzini esingawazanga ukuthi aqhamuka kuphi, ngoba unginathi. Hamba nathi. Ngilethela umlayezo Faro, ngilethela umlayezo. Othi Faro lento ishoyo noma uzama ukuyichaza ayikafiki kimi kahle ukuthi ngidedele kanjani uIsrayeli. Washo ukuthi uNkulunkulu nesineke, akatatazeli uNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu organize inhlupheko organizela abaseGibhithe. Uzumbona uNkulunkulu njani inhlupheko ayiorganizayo kunomGibhithe nomIsrayeli, kodwa inhlupheko ifica umIsrayeli imeqe ibamba umakhelwane umIsrayeli omGibhithe ibimiyekele uIsrayeli. Kuthi kukhalwa kamakhelwane bebethi ngapha sibona ngalutho. Intone yenza ukusinga malibonge igama lenkosi, ngoba mhlambe ngikholwa ukuthi babengahlukaniswanga nawo ucingo, kwakunamathelene izindlu abebehlala kuzona. Wathi awuzwanga lutho lento yenzeke esendaweni eyodwa na, ukuthi ebehleli nabantu asebezokhishwa, uNkulunkulu obakhiphayo bahambele ngaphambili. Bonge igama lenkosi, alibonge igama likaJesu. Kulo leli Gibhithe elithi kwaba nendawanyana isection eyayivamise ukugcina uIsrayeli ebizwa ngeGosheni. Malibonge igama lenkosi. La iGosheni la khona uIsrayeli kwakuyikhala lakhe ayimningi ngakhona. La khona okuthiwa kwabamnyama
kwaba ne load shedding kumaGibhithe, kwakhanya eGosheni, kwakhanya ugesi ungekho, kwehlaba sezulwini bazokhanyisela abahlele eGosheni. Lo nkulunkulu esifuna ukuhamba naye bazalwane, uNkulunkulu mavula indlela kwenile, uNkulunkulu okuthi kuvalwe yonke iminyango ewuvule ngenye indlela. Awumalibonga igama lenkosi. uNkulunkulu othembekileyo, uyena uNkulunkulu olanda uIsrayeli eGibhithe, ethi akaphume uIsrayeli eyomkhonza. Ilo nkulunkulu athi ubaba lapha ekhaya baphuma nempahla ezizodwa eGibhithe, bayongena nazehlane bephethe igolide bephethe isiliva, singekho isitolo. uNkulunkulu wamaintaina izinto abaphume nazo eGibhithe. Onebhantshi kwangaguga ibhantshi, onesitathula kwangaguga isitathula, onebhluka kwangadabula ibhluka. Baphila ngempahla eyodwa iminyaka ewu40 besehlane kungekho nto eyisupplier yabo ngaphandle kaNkulunkulu wasezulwini. Lo nkulunkulu abanayo behlane. Lo nkulunkulu ke bazalwane, namhlanje ebusuku engitheke sibambe nansi indaba, eke sibambe nansi le ndawanyana, eke sibambe nansi le ndaba ukuthi ngathi uNkulunkulu manini ke ningakangeni eKhenani. Ake sikhulume ngeKhenani ukuthi iKhenani imentality yenu nanifika khona kumele ibe njani, ngoba ngeke nakwazi ukusurvive eKhenani nangabe umqondo wenu useseGibhithe. Kuzomela niphume amalibonga igama lenkosi, kuzomela niphume eGibhithe amalibonga igama lenkosi. Ningahambi eKhenani njengabantu abaseseGibhithe, ningayisebenzisi indlela yenu yokwenza eniyenze niseGibhithe. Oh amen. Qhamuka uMoses wakhuluma lamazwi kubona. Oh amen. Khuluma amazwi wathi izwe enizongena kulo ukuba nilile alifani neGibhithe enaphuma kulo. Izwe enizongena kulo nilile ningaliqhathanisi neGibhithe eniphuma kulo. Ningayikhuluma into yaseGibhithe la niyakhona, ayikhulunyi ilanguage yaseGibhithe la eniyakhona. Ngakho shiyani izinto zobuGibhithe ngaphandle kweKhenani, naningena ningangeni nezinto ezithinta nje iGibhithe, ngoba lelizwe niyakulona alifani neGibhithe eniphuma kulona. Ngakho shiyani izinto zaseGibhithe la ukuze nizokwazi ukuhlala eKhenani, ngoba nizohlala kabuhlungu kanti nihlutshwa izinto zaseGibhithe. Ngakho ke izwe eniyakulona alifani nezwe eliphuma kulona. Shamaya hana masaya lima hamusa alifani nekwelinye izwe. Qhubeka uIsrael walalela ukuthi sizoke sizwe ukuthi umehluko ezweni esiphuma kulona nezwe siya kulona uyini. Uthi ke lapha nani vame ukuhlwanyela khona, awubakithi imbewu yenu ninisele ngezivande imifino, nani lima lapha ninisela enikulimileyo. Kodwa awubakithi, kodwa la eseniyakhona bambani nanku umehluko wakhona. La eniyakhona kunomehluko kunala niphuma khona. Ngakho ke ningayifanisi indaweni yakuyona nendawo eniphuma kuyona. Mhlambe ukube wayikhuluma kithi kwakumele ukuthi ethi kuthina ungafiki uzokhuluma ukuthi kwaba kunini ngihlupheka, ilokhu ngakhula ngikhula ngenhlupheko, sengize ngaba mngaka ngikhulele enhluphekweni.
ngoba kwakulungiswa ingqondo yabo ukuthi ningayikhuluma ulimi lwenhlupheko noma senifike endaweni enokubusa, ngoba into oyi-entertainayo bazalwane ine tendency yokukulandela. Yonke into oyigcina engqondweni yakho igcina isebenza wena ungasazi okunye into ngaphandle kwaleyo nto leyo wena oyigcine kuwena. Alibonga ivangeli. Uthi-ke bazalwane benkosi, kodwa ke izwe eniya kulo ukuba nilidle liyizwe lezintaba nezigodi, liphuza amanzi emvula yezulu. Ngakho hayi bakithi, lele niphuma kulona kade ninisela nina ngezandla zenu, kodwa lele neyakulona izwe kulona liyizwe lezintaba nezigodi. Lona lelo zwe lelo lithi liphuza, kodwa liphuza amanzi emvula eqhamuka kuNkulunkulu wayena. Yizwe likaNkulunkulu lele neyakulona. Ngakho anomgcini uNkulunkulu walo, ngoba uyoniphatha kahle nalimgcinile ezweni neyakulona. Oh amen. Amen. Bese ethi liyizwe uSimakade uNkulunkulu wakho alinakekelayo. Awu, alibonge igama lenkosi. Umehluko nje wezweni yakulona, umuntu olinakileyo uNkulunkulu. Uthi izwe lela uNkulunkulu alinakekelayo. Lelizweni yakulona, lelizweni yakulona. Webazalwane, asizukuba yona into esifuna ukuba yona ngoba sifike ku-2026. Sizoba yinto esifuna ukuba yiyo ngoba sikhuluma izinto esifuna ukuyibona zenzeka kithi ngo-2026. U-2026 hey bakithi sengathi ngangizwa la. U-2026 awuyiphethe izinto esizifunayo nezinto esizoba yizo. Izinto zikithi. U-2026 uyishelter yoku-enjoya izinto esingena nazo kuyo, singena nazo noNkulunkulu wethu. Ilanga lizobe liphuma ngesikhathi eliphuma ngaso, lishona ngesikhathi elijwayele ukushona ngaso. Ubusika buzobushintsha, isama izokushintsha, autumn izokushintsha, ikhathi izoba zinjalo. Ushintsho azobe kwenza uNkulunkulu kulonyaka esiyakuona, ngoba sizobe singene noNkulunkulu wethu. Uthi-ke umbhali labazalwane, leli zwe ke nanku umehluko walo. Liyizwe uSimakade uNkulunkulu wakho alinakekelayo. Amehlo kaSimakade uNkulunkulu wakho ahlala eliqaphe njalo. Malibonge igama lenkosi. Siswile bazalwane, leli izwe line security tight ngendlela eyisimanga. Le security leyo akuzona ingelosi, amehlo kaNkulunkulu. Ligadwa umnikazi walo. Lithi amehlo kaNkulunkulu akulo lelizwe aligadile. Izwe Israyeli eniyakulona ligadwe uNkulunkulu. Asizi ukuthi uNkulunkulu ligade kanjani, ngoba kufuneka bazalwane nasifika sifike bazalwane siphile ngale impilo engenakho ukubalisa. Impilo ethi sithi simo ayikho lento, kube nento ethi kuwe lento ke ikhona, ngoba awuyisho lento ukuthi ikhona ngoba uyithemba wena, uthemba umnikazi wezwe. Ukuthi nake wathi ikhona awusho kuwe, usho kumnikazi wendawo kuyona. Ukuthi nange ngathi ikhona sekukumnikazi wendawo ukubona ukuthi lento oyibiza kule ndawo kuyona uyiletha kanjani, ngoba uyena umgadi walelizwe uyakulona. Amen. Besethi amehlo kaSimakade uNkulunkulu wakho ahlala eliqaphe njalo kusukela ekuqaleni konyaka. Awu amen. Kuze kube sekupheleni konyaka. Nansi into
ebengenza kube nephutha la ukuyongena endaweni egadiweyo singakhulumanga nomgadi wendawo ukuthi sizongena endaweni ayigadileyo. And usuku oluhle lokwethula kumnikazi wendawo usuku lokuqala, ngoba sizwe ukuthi uyigada kusukela ekuqaleni konyaka kuze kuyoba sekupheleni konyaka. Kusho ukuthi asisho sesiphakathi, sisho sisayongena. Ngamanye amazwi kunama footstep abantu abathi ngiyacabanga bathi abasezulwini kunabantu lapha eDiwet bathi bacela ukungena enyakeni ka2026 abasho bephakathi. Malibonge igama lenkosi. Bayongivumela laba bezempilo ukuthi kunezifanyana okuvamise kuthiwa kumele zigonyelwe zingakafiki. Hayi sezikhona. Ngamanye amazwi sihlobo lalo kwabantu labo sizofuna indlela okungena ezweni singakangeni kulona, ngoba asikwazi ukutholakala khona singakhulumanga nomnikazi wendawo esiya kuyona. Ngakho njengoba sizelana kumele singene sisobha. Kumele hayi bakithi bafowethu, ngiyazi ukuthi wonke umuntu kunento, nami nginezinto njengomuntu ukuthi uNkulunkulu nangahle lokhu Nkosi kwenzeke kanje ngalonyaka, kwenzeke kanje ngalonyaka, kwenzeke. Kodwa ngicela singangeni bazali nama items amaningi ekezo sizoyithula uNkulunkulu wezwe esongena kulona. Asifisa ukungena nama agendas ethu, kodwa sifisa ukungena uNkulunkulu ngalendlela odasingene ngayo, ngoba nasingene ngokwakhe siyohlala kahle bazalwane. Bayothi abantu bebabaza unyaka ukuthi kanjani, bese bethi kwenzeka kanjani kuyena. Sakhuluma nomnikazi wawo, sakhuluma na ngosuku lokuqala. Usingena nje bazalwane elistini kunabantu okuthiwa labo isilungile indaba yabo siyabazi, ku checklist kuyaziwa. Hayi bazalwane sizongena ku notice board kodwa nakubhekwa kuthiwa sebefikele siyabazi laba abafohlanga kulonyaka. Ngakho nibanakekele laba ngoba laba bacelile ukungena kulonyaka. Sizoze thula thina ukuthi Inkosi zimi eminyango ka2026 sicela uNkulunkulu ukuthi ungene nathi usingawu. Malibonke igama lenkosi kuthi esingabanga namandla kukho kulonyaka, kodwa singene namandla aphindaphindiweyo kulokho okuhlekise ngathi yithe sobehleka khona kuloyanyaka. Sihawusohleka njengoSara weBhayibheli owahlekiswa uNkulunkulu ebudaleni beminyaka yakhe. Hawu bazalwane, sizothola intokozo singaze sithole, ngoba sizobe sifike emhlabeni kaNkulunkulu wethu, ngoba sizobe singena kuNkulunkulu ongcwele kaIsrayeli. Xa nifike ezweni elinakekelwa uNkulunkulu kusukela enyakeni uqala kuze kuba sekupheleni konyaka, anombikela uNkulunkulu sesikhona. Size kulonyaka uNkulunkulu nangabe ukwaze ukuma nathi kuloya ku2026 uNkulunkulu sizwe isibindi sokuthi kungathi uNkulunkulu kulonyaka uzokwenza kube lula kakhulu. Malibonge igama lenkosi. Ngisho uDavid ngelinye ilanga nangabe kuthiwa wala izimpi, kwase kuba khona isikhathi la aphunyuzwa khona ezimpini zakhe zonke. Kodwa ngithi angenza declaration bazalwane ukuthi akube unyaka wokuphumula kwebandla u2026, akube unyaka la uphumula khona, akube unyaka ongena struggle, akube unyaka ongadingi uthwaleke ikhwepha, akube unyaka ongezukubalisisa, akube unyaka ongozela ukubeza abantu bonke uzothi konakele ngibambiseni, akube unyaka wakho uzohleka noNkulunkulu wamabandla ezokuhlekisa. Akube unyaka wakho ozothi uJehova wamabandla ungizwile ungithwalile. Kube hawu malibonge igama lenkosi. Akube unyaka wama-Thanksgiving ekhaya lakho, lithi ngiqeda ukubonga niphinde nibonge, lithi nibheka ngapha niyabonga niphinde nibonge, lithi nishona ngapha niyabonga niphinde nibonge. Akube unyaka Shabalabodosaya
size ama-right ethu. Konke nikubophile emhlabeni kuyobe kuboshiwe ezulwini. Konke nikukhululayo emhlabeni kuyobe kukhululiwe ezulwini. Nakuhlangene abantu ngegama likaNkulunkulu bevumelana noma ngaluphi udaba. Shalamandana yanamaya enamanda sayana katamondoda ilimahandanana mondododo saya shamana manda elele mahananana ilegedaya maya tataya ilimanda sayana katanana. Bawulonzelwa uNkulunkulu sesizweni. Siyavumela. Sonke nangabe niyongena ezweni. Naniyongena ezweni. Siyongena ezweni eliloNkulunkulu lokho. Hawu akubonga igama lenkosi. Siyongena ezweni osuwelkhamayo. Ndoda amadoda izulu lamazulu. Siyozwa welcome esingaze sizwe. Siyozwa izulu lithi welcome. Siyozwa izulu lithi ngena mntanami. Ngena enyakeni wakho wokuphumula. Hayi bazalwane, nakunento engikhulekelayo, ngikhulekela ukuthi kube unyaka wokuphumula. Unyaka ka-2026 kube unyaka malibonga igama lenkosi. Noma ngabe yiphi inhlupheko isitha benilosilinda nayo. Shaya manda mondo dola haya. Khulekela ukuthi kube unyaka wokuphumula. La sophumula khona. Esophila khona njengamakhosi. Esiyophila khona njengama-billionaires. La siyophila khona kungena kuswela. Ingekho into eswela kuyona. La siyophila khona hayi siboneka kodwa sibababolekisi. La siyophila khona siyizinhlokwe hayi imsila. La siyophila khona singakhaliswa muntu kodwa siduduzwa abakhaliswayo. Hayi sizokhuluma namhlanje. Bazalwane sizoje njani namhlanje? Sizokhuluma esifisa ukubona kwenzeka. Bheka-ke asithi kancane abantwana basekhaya. Sithi kancane. Bheka-ke bazalwane. Ungageji. Ungakhuluma izinto ezikitaza inyama yakho. Unyakene siyakubona. Khuluma izinto izulu elakuhlelela zona. Kunezinto zokufisa kwethu. Kunezinto zokuhlelelwa amazulu emaphakadini. Eke sifike la khona sithi Nkosi, ngicela ukuthi ke ngibambe izinto engahlelelwa zona amazulu emaphakadini. Awu Jesu. Bazalwane kunento engizwayo. Kunento engizwayo ezosimangaza. Hayi bazalwane, abanye bawuthi bofika ngoFebruary bethi Nkosi siyenzekile into yomhla ka-31st. Makubonga igama lenkosi. Uyabona lena esizoyenza la ebusuku akuyona ka-31st wangonyaka ozayo. Lena ephuthumayo. Malibonga igama lenkosi. Lena bazalwane ayinawo ama-delay lesize ngayo namhlanje. Lena iqondile bazalwane. Lena nje iqondile la bazalwane. Akunanto ezodelayisa, akunanto webazalwane ezotwista lento esoyisho namhlanje lapha ebusuku. Akunamoya, akunamkhanga, akunasikhwakhe emkhathini esizokwazi ukuzophikisana nalokho ezokusho namhlanje ebusuku. Size kuNkulunkulu wethu, umnikazi wokuphila kwethu. uNkulunkulu ngikhona igama lakhe. Wayikhona nokhona noma khona. Size kuye sothi uNkulunkulu siyangena kulonyaka. Sicela Nkosi ukungena nathi. Nangabe wake wakhuluma uMoses wathi nxa ngabe ungakhuphuki nathi lana, ungasikhuphi nathi sosho njalo Nkosi.
sithi Nkosi asikwazi ukungena enyakeni ungekho kuwo. Cela ungena nawe. Izwe liyakulo. Umphathi walo. Izwe niyongena kulona. Linakekelwa uNkulunkulu. Kusukela eqaleni konyaka. Sithi sibheka ko March ukuthi sivuka isitha. Sithi ungakhohlwa sithi ukuthi lo nyaka lona ugadiwe. Ngigadiwe njengoba ngikulonyaka. Umnikazi awungizomtshela umnikazi walonyaka. Ngiyakubona moya womya wamadimoni kana ngizomtshela umnikazi wonyaka enguwona ngoba lona ilaya anaya ukabhaya mandasaya. Ngoba lesikena kuona singena enyakeni ogadiweyo. Hawu bakithi. Hayi bantwana basekhaya, ngicela uyisho iphinda uthi ngiyongena onyakeni ogadiweyo. Ngiyongena onyakeni noJehova wamabandla. Ngiyongena onyakeni oNkulunkulu wawo, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongumdali wezulu lomhlaba, uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu abakhona njalo njalo. Kuthi kuthushuka izifo bese siyayitshela ungakhohlwa ukuthi sikwelinye izwe la sisezweni likaNkulunkulu ophilayo. Akungeni isifo la sikhona, akungeni isifo la sikhona. Kulonyaka unyaka ongena uthi wenza izinto ama-proposal noma yini utshena isithi uthi akuna reject kulonyaka. Awunalo igama elithi reject kimi. Igama njena alikho kimi kulonyaka, igama elino reject. Futhi alikho negama lika delay, alikho negama lika wait a minute lana. Into yenzeka ngaleso sikhathi alala imahama ana sayana lima mamandala ana likatataya lakataya limahana sayana ananayana ili hala elelaya elilala halalaya laya imaya singena onyakeni ogadwe uJehova. Sizongena onyakeni ogadwe uJehova. Niyaphisi ya ku-2026 yini ezohluka ku-2025 no-2026 ukuthi u-2026 ugadwe uJehova. Wona wenziwa i-security tight, une-security engafani neminye iminyaka. uJehova wamabandla ugadile. Ushamaya anasaya lima ama anasaka dadadalabaya imayanelele yanananaya hananaya amanaya imahamondonoya alasaya ilimandandala hananaya. Ngicela nasibingelelana namhlanje kuseni after 12. Uthi ngiyakubingelela ngegama lika Jesu Kristu ogade unyaka engiyakuwona. Sengathi ungatshena umndeni wakho namhlanje kuseni. Uthi ngicela nazi batabami ukuthi kulonyaka singena noNkulunkulu osigadileyo. Leli khaya kulonyaka lizogadwa uNkulunkulu wasemazulwini. Ligadiwe sengathi kwalisiya ikhaya lakho wehle wenyuka nalo uthi lalela wena khaya ugadiwe kulonyaka, ugadiwe kunoNkulunkulu ozokugada, kunoNkulunkulu osezulwini, kunoNkulunkulu awugadiwe ugade uNkulunkulu wasemazulwini. Izwe niyakulona linoNkulunkulu oligade unyaka uqala kuze kuyofika ekupheleni konyaka ligadiwe. Bazalwane sikhansela umoya we-stress egameni likaJesu.
sikhansela i-office elidila ne-dress ukuthi asibalele edressini kulonyaka esiya kuwona, ngoba siyonyakeni ogadi. Hawu bakithi, entusi siyanyakeni ogadiweyo. Hawu bakithi, asesabi lutho. Sithi nasingena kwakhe sithi uJehova Abaswayela, uJehova Abaswayela, uJehova ugadilanga liphuma, uJehova ukanyosolelanga. Siyonyakeni ogadiweyo. Kuthiwa ngisho into elula kulokhu ukuthi siyonyakeni ogadiweyo. Futhi wena ufakazi ukuthi uyibonile impawu zokuthi lo nyaka ubufuna ukudla ulihlaza. Wena ubonile ukuthi kuke washintsha izinto, wacabanga ukuthi kuyaphela ngawe, wavuka ihubo likaDavidi, wathi kuma uJehova ubengenathi. Lapha abantu besivukela ekuvutheni kolaka labo, yabe basiqedile. Ngabe sebesigwinyile, ngabe bahle basiqeda ekuvutheni kolaka labo. Ekuhle kwempama bese umbhalo kodwa ngabonga uNkulunkulu ongafumanga. Bese lo nyaka ubungenalo ugibe, ubuneyingibe, ubuphuma ogibeni uyekona uyogiba, ubuphethe ugibeni amathuya ugibeni amathuya, ubuhamabanga igama lenkosi. Kodwa bakengaba basahlulwini bephethe izinto zokunqabula ugibe, wathi uyibona usiyongena ku-2026 wathi kwenze njani? Wathi nama ngazi kuphunyuke kanjalo, namanje kusamangele ukuthi yiphi into ephunyukileyo. Basethi umbhali ugibe. Ihubo 18 verse 16. Ihubo 18 verse 16. Halakadari. Halamaya na handasa. Hukaka. Helemaya. Ihubo 18 verse 16. Ushamaya na na. Helemaya na na. Imahana sayana na.
Yesiyaya. Ushamanda saya. Yehovah. Amahubo chapter 18 verse 16. Yes. Waselula isandla sakhe ephezulu. Ayi. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Ya. Wangophula esitheni sami esinamandla. Ya. Nakubo abangizondayo ngokuba base bengashulile. Mana. Phinda. Waselula isandla sakhe ephezulu. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Wangophula esitheni zami esinamandla. Nakubo abangizondayo ngokuba bese bengehlulile. Phinda. Waselula isandla sakhe phezu kwami. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Wangophula esitheni sami esinamandla. Nakubo abangizondayo ngokuba base bengahlulile. Waselula isandla sakhe phezulu. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Wangophula esitheni sami esinamandla. Nakubo abangizondayo ngokuba base bengahlulile. Waselula isandla sakhe phezulu. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Wangophula esitheni sami esinamandla. Nakubo abangizondayo ngokuba base bengahlulile. Waselula phezulu. Wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Wangophula esitheni sami esinamandla. Nakubo abangizondayo ngokuba base bengehlulile. Ngokuba base bengehlulile. Ngokuba izinto zakho basebenza njani? Sasezingehlulile. Uvela isandla kuphi bazalwane? Phezulu. Uvela isandla ezulwini. Sakubamba. Waselula. Waqeda ukubona usabalaza. Wathi la ingangayo. Angikhiphi isandla. Welula isandla. Hishamaya. Akekho phethe iversion ka-22. So, 22 khona. 22, the very same psalm. But I'm not funda futhi sona. Funda futhi. Konke engifuna la. Usimakade welula isandla sakhe esezulwini. Mana uphinda futhi ncike Nkosi. Usimakade welule isandla sakhe esezulwini. Usimakade wayelula isandla sakhe wayesezulwini. Into yakho kwaseke uba nzima ukuthi kuthiwa kugijima umuntu ezulwini. Kwathiwa isiphithi somuntu asinganayo lenkinga. Inkinga isi-abnormal. Asikho isiphithi nayo. Ngakho uzovele kwaphula isandla. Kwabonakala abantu abangasayo. Kwabonakala isandla sasezulwini. Selula. Qhubeka. Wangixakathisa, wangidonsa, engikhipha. Wenze njani? Wangixakathisa. Into yakho kwakungasanegoshiathwa ethe ibambileyo. Kodwa wavele waxakathisa. Engenze njani emgodini? Wangidonsa. Uyabona nawe ukhona kwakunomgodi. And kwangekho umuntu oprepared ukulala emgodini. Vele kwasekudingeka isandla sokuxakathisa. Kwangena isandla kuwo umgodi. Noma nje ujule kangakanani.
isandla sasingeke singafinyelela ukhona ngoba lesandla sithembeke ngako ukuthi ayikho indawo ongafihla umuntu lesisandla nasesimfuna lesisandla sasa awubonge ngenkosi lesandla sayihlo hayi nometho ukuthi umgodi wawumude kangakanani sayisandla safinyelela la umgodi ogcina khona kwatholakala wena samdonsa samphakathisa kubonakala umuntu enyuka kodwa ungaboni ngathi udonswa yini kanti unesandla esimdonsayo ngabonga igama lenkosi ngiyacela ukuthi ngesiyese engikhipha ezikhukhuleni ezisabekayo. ngiyabonga engikhiphe ekhukhuleni njani engikhiphe ekhukhuleni njani iBhayibheli cela ukukhumbuza alinali ihaba alikwazi ukwenza into usayizi okungeyona usayizi walonto ithina abantu esinafuna ukukhuluma ngento kusengathi singayibeka ngendlela ezozwakala ukuthi ikhuluma ngakanani kodwa iBhayibheli alinayo into enweba into na iBhayibheli lisho into lisho isikhali saleyo nto leyo ingakho kuthiwa sithayisele futhi asiphumuli kulona ngoba nanisho into lisho exactly usayizi walonto loyo so-ke nangabe lithi iBhayibheli wangikhipha ezikhukhuleni ezisalekayo wena musungaqedela ukuthi into ekwazi ukubonwa abasezulwini mfundisi wami ukuthi esabeka ingakanani lonto izulu elithina kufika kuyona lithi noma singabasezulwini asikaze siyibone ikhukhule njena sithe ngomuntu ophile emhlabeni bese kuthiwa idinga isandla lena idinga ibackup yesandla idinga isandla sikaNkulunkulu idinga isandla sasezulwini esandleni sakho khona igunya namanje isidinga isandla lesesinegunya selona udaba nje lokuthi so fast class khumbula ukufasta kodwa udaba nesandla lolu akuselona udaba ukuthi ngizofonela ukukhuleka nabo ukuthi akukho lokusabili kodaba lwami akusekho ezingeni labantu selusezingeni lesandla ngokwelo isandla esezulwini wangiphakathisa emidonsa emgodini naseyikhuphuleni ezesabekayo njengoba sinawelana nje kuneyikhukhula ebezithi umsebenzi zizokuqedela ngawe nonyaka kanti ezulwini bazothi ungakapheli unyaka belulisandla kanti ezulwini kuneyikhukhula ngapha kunesandla sasezulwini ngapha balibonge igama lenkosi abalibonge igama lenkosi balibonge igama kaJesu ngapha yikhukhula kanti ikhukhula ngapha seyigadwe isandla nasithi ikhukhula iphelelisa umsebenzi selulu isandla balibonge igama lenkosi sathi siyafika sathi isandla besicabanga ukuthi le ndaba ilula yanyana athi kunana umgodi othule kangaka selulele isandla phakathi emgodini sakuphakathisa sakudonsa sikukhipha ekhukhuleni sisabeka ilipho lento engenza ukuthi ungabazi ukuthi nangabe ekwazi uma nawe ikhukhula zingaka lengenza ukuthi engabi nayo lo nyaka wena awuboni sikudlule kusona ukuthi abanye ongene naso lesi simo abanye sibagcinileyo ngoba abakwazi ukusurvive lesi simo khona izinto ezikulahlekeleyo uNkulunkulu uthanda lahlekele lezo zinto ukuthi lahleke wena ngoba lezo zinto ayisazobuthi angeke uNkulunkulu ayikho bebeyikwezifundisa phakathi kwabantu kodwa uthe izinto ezilahlekileyo amathansi zokuya kwazi asekutheni uyaphila usePawula usemkhunjini umkhunji wesixhoxho saba yikho yonke into usethi bathi ingelosi kaNkulunkulu engikhona ingaphakathi nesuku ithi ngeke kufike noyedwa kumkhuphi kodwa ukubona uzohlakazeka kodwa into kumele ezoqoqa umkhuphi don't plan ngomkhuphi hlale plan mina kuthiwa na don't issue ikaNkulunkulu hlala phezulu uthi noma ngabe izimo zethu zizohlala phezulu as long as you say khona zizohlala phezulu ilizwi lasekhona zizohlala phezulu noma ngabe isitha silethekile enye ayikho into ezezothi isitha edlula into esiwenzelele ngo-2025 futhi sabeka ngoba sesona isibuzo kama plans aso
leyo nto yonke ikhohlwe, yonke lento okuyizame ukuthi ikhohlwe ngeke yenzeke. Njengoba ubona nje ngimile la ngilindile, ngilinde kushaya u-12 bese yangidonsa uNkulunkulu oyomthula noyanyaka. Ngoba ubona nje sathi njengoba ubona ngimile la ayithi ngibe ngisenestress, akusenaso stress manje, sengilinde ozongidonsela lapha futhi angisekhona ukuthi nawungaba kuzophetha ngolunye angikhali namhlanje futhi angibalisa akubalisa njengoba ngilindile ngilinde uNkulunkulu angidonse. Ngemuva phambili ngemuva phambili babeka isandla sakho ngingawusebenzi osungeza abantu bakhe ngeqiniso ebakhutha ukuthembeka. uNkulunkulu oNkulunkulu, uNkulunkulu ongenalo iphutha, uNkulunkulu ongabahle abantu abanadla khona, abantu basindawo okudamba umuntu, uNkulunkulu wasindawo lapho kudothwa khona abantu aqhubeke. Amen. Amen. Ngizwe into yasezulwini. Ngizwe amazulu esivakashele. Ngicela ngizwe into yasezulwini. Ngizwe sesizulwini namhlanje. Ngizwe into ethabamuke. Isitha somlandela ngezinto zayizolo. Bheka ngenza konke bekusho. Ukudala kudlulile. Bheka ngenza okusho. Bese ngimthwala. Ngimoyi. Angushongo lokho. Bese ngimthwala. Bese bethabana inkosi ngeke kusisize usithwala. Thina sesibadala bese sesibadaleni bibi. Ngimthwala. Ungakhathaza ukufika lapha abokho la isizwe efaka khona umuntu wakho uNkulunkulu angazufikelela khona. Isiloko sezokuthi wakho uNkulunkulu azofikelela lapha. Sethamasi. UNkulunkulu sesizwe. Izwe ngikhona. Awubakithi. Jesu. Izwe. Ngiyabona. Ngikade uNkulunkulu. Usukeni ngiyaqala. Izinto besekuphileni konyaka. Sihawu bakithi. Sizoke sihlale sinethezeke. Sizoke sinalo umthombo. Ngamanye sayo. Uzovuka ekuseni uzokuthi uNkulunkulu ngicela kwambe Nkosi. Uhambe kanjani ubusuku ugadile? Ungabona igama leNkosi. Uzovuka uxoxele uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngizwa ngifresh like never before. uNkulunkulu ngizwa amandla manje. Ngizwa the fresh anointing. Kanti uNkulunkulu ungenzeni ebusuku kade kuphela. Uzothola impilo zezokulungulela. Babonge igama leNkosi. Nazofika namasifosini kuwe. Ufuna ukuthi ngilale ngiphethe intethile. Nakuvuka ekuseni akusekho ukuthi okwenzeke njani na. Ufika umgadi wonyaka. Wafika wena isitha sesiklasela. Kodwa susizandla zakho ngokugadiwe. Ungayikhathalisi nento egadiweyo. Ubungagadiwe. Futhi ungayideli into egadiweyo. Ngoba igadiweyo unesikhwele. Ngoba kungaphula istatement sokuthi ukhohliwe obagadileyo kubagada. Usuke sesigadela nezitha zethu. Ukuze izitha zethu zihambe istatement sokuthi uNkulunkulu wakubakhohliwe. Behlele izinto ngenxa yokuthi uNkulunkulu ambese balibele. Sigadiwe. Sengathi wakunikeza zonke izinto ofuna ikade. Sengathi wakunikeza izinto namhlanje. Nakho uNkulunkulu engifuna ukunikela kuwena ukugadele khona. Nalokho. Kade nalokho Nkosi. Nalokho Nkosi ukade. UNkulunkulu wasesizwe. Sibili ngenyawo.
Skadokulu.